Phuma umama sebeyosontela endlini yakwagogo uMasibiya. Bathi uma sebephumile beyosontela kulendlu, ngoba babeyaliwe ukuthi leli lenkonzo lomthandazo bangawenzeli emalawini. Wabe ugogo kanti ubakhipha endlini yakhe nje, usecwilisile, ucwilisa imithombo yayisacwiliswa kuqala, ingathengwa esitolo, cwilisa umbili ezoga utshwala. Wayesega utshwala ugogo, esemema amakhosikazi ukuba zombisa indlu yangenhla. Wathi ukhipha uShembe, sambiwe isiduli, sathwala emakhanda, sachithwa ngaphandle, kwambiwe esisha, yagandawa kabusha lendlu. Ukhipha uShembe endlini yakhe. Sabekezela lezi inkomazi okaMphikeni nokaNtontela nokaJakaza. Wayesegula ugogo, wavaleka amehlo. Gijima ubaba naye, wayegijima naye esibhedlela emakhothi. Bathe odokotela amehlo awanalutho, awanalulwebu, uma siwahlinza azoqhuma. Wayesemthatha ubaba, esembambisa komunye umuntu owayethandaza ngapha eMlazi. Wafika wathi umuntu, "Ayi wena kusalukaza, awunankinga, amehlo akhe ayabona." Ukhipha isonto endlini yangenhla, uvalwe umyeni wakhe amehlo. Wathi baba, "Mthathe wena umhambise kubalani imbuzi yokuhlawula, azohlawula, abuyisele isonto endlini yangenhla." Akaze basho lutho mani, babethule nje, bekhuleka kuphela, bethi, "Shembe, silande uwe kulezi ndaba." Wayesemthatha ubaba ugogo emusa ebukhosini bakwaBiyela, enkosini uShelela eyayibusa ngaleso sikhathi, inkosi ezala inkosi egcina ukubusa uMkhokheleni kaFangelakhe kaPhindizwe, ngoba kwaku antwayo inkosi. Wayesemsa, wafika athi, "Mzala, ngilethe nangu antwakho, kuthiwa kazohlawula, wenze nje, wenze nje." Yasiphulula amadeva inkosi yakwaBiyela, abayaziyo kwabayayibona. Isiphulula amadeva isithi, "Uthini anti, nguhlawulele?" Wathi ugogo, "Ngihlawulele mntana omne wethu." Waseyikhipha inkosi yakwaBiyela imbuzi. Ngiyayibona nje nombala wayo ngoba ngangikhona. Siqutshwa imbuzi, sizo esezohlawulela ugogo. Wayesevuleka emehlweni, wabona ibongo inkosi. Labuyela isonto endlini yangenhla. Khuluma ngesibindi, bantwana benkosi, salolu uhambe sikulo. Kanti sikhuluma indaba encane. Yayisimbisiza lentombi lapha opposite nayo indlu yangenhla, lendlu yabukwana kanje, yakhe indlu yakhe, igama lawo sempoqweni. Yathi, "Ngiphoqiwe uphuma endlini yami, sontani-ke kuleyo ndlu singeyenu, sengakhe yasempoqweni. Mina ngiyayazi nje leyo ndlu kagogo, kwakuthiwa kusempoqweni." Khuluma ngesibindi, maNazaretha, sokuhamba ngale ndlela, ngoba uma ungazange udlule zikushaye, zikunethe, uthatha inkolo nje, uyabonakala. Futhi uma ungazange ukhokhelwe kuleli bandla, uyabonakala ukuthi awuzange ukhokhelwe. Hawu, wayakho ugogo, wayiqeda lendlu. Sithi lendlu yakhe impoqweni. Washintsha ugogo, wathi, "Hayi mntanami," esho kubaba, "mntanami, ngakhela ulawundo lapha ngezansi la uMathule ezongibasela khona. Ngeke ngihlale lapha ekhaya mina ngingaliphuzi itiye ngendaba lenkolo yomngeni." Sekucishiwe phela umuzi wonke, awusabasi. Wayesewakho round ugogo lapha ngezansi, esephuma okwabhekungcino, esekuba uyena njalo ngesabatha aphume namabhodo, hamba ubasela ugogo, amenzele itiye. Washintsha ugogo kophakathi, wathi, "Hayi mntanami, yakhe enye indlu, asale sekomuzi, ngiphume kulomzi wesabatha." Ngakho wasemlilweni wena uyathanda ukusilandela. Lapho siyakhona. Waswakhiwa lo muzi, sekwawumuzi osuhlala umamncane, wasala umama lapha. Kulomzi wesabatha nalabo mama ababili abagana ubaba omdala. Khuluma ngamakhosikazi amathathu asibambele ivangeli, Nkosi yamakhosi, noba sikulo namhlanje. Kungenxa yesibindi sawo. Wayesebuyisa imali ubaba, eyinikeza umama, thakathe inkomo, seyithenga umama inkabi. Bathi abafowabo, hayabona ke qwabe le izodliwa ngesabatha le, sikhathele kudla, simi ngenyawo sihamba siye eThekwini. Angithi umzi wasemlilweni lo akusewona wesabatha, izodliwa ngesabatha ke le. Wabathi umama, hawuqwabe, mina ke ngiyodlala inezingane. Wathi baba, ayikho into engizoyenza nkosikazi, usushila umndeni. Yabulawa inkomo, yaphekwa ngesabatha. Umuzi lapha ngezansi, ithempeli sehla komuzi, ayaphusha amabhodwe, siphansi lapha komganu, phansi komhlala lapha thina siyasonta. Khuluma ngohambo lwala ekhaya, abantwana benkosi. Kodwa ngoba kwakukhona abakhokheli bangaleso sikhathi ababekwazi ukukhokhela umuntu uma eganile ukuthi uyiphatha kanjani indaba yasemndenini, ayiphathe kanjani indaba yenkonzo, angayixabanisi lento, ngoba ixabene manje imindeni iqhathwa yithi ngenxa ukuthi siyakholwa, senze nokugcina kusiqhatha nemndeni. Wathi umkhokheli, bathi abami, uma umuntu eke wageja ukuya esithebeni phela uyahlawuliswa, nizofaka igama likaShembe ehlazweni. Siyashumayela, uShembe uzobaguqulela abantu, kodwa uma niphikisana nabo ngeke bambone uShembe ukuthi ubani. Hambani nisonte, nisheshise inkonzo, bese nihamba niye esithebeni, phela ningayidli inyama ephekwe. Uma ungageja ukuya esithebeni uganile, u-out, uzohamba uyohlawula inkomo kini. Hambani nisonte, nisheshise inkonzo, nisheshe nivale, ebese nihamba niyoqetha esithebeni ngani isabatha, phela ningayidli inkomo ephekwe. Ubaba bezothini namhlanje? Hey, shiya phansi lonto. Base besheshisa omama, inkonzo sisheshiswa, base bephuma nangampela, sebehamba sebeyoqeda, wedlula lo msebenzi. Kwathi ngomunye unyaka lapha singasazi, wayesegula ubaba kakhulu, kwangama Easter, wayesegula ubaba. Savusa ebusuku, washo yena wathi, "Phumani nihambe niyofuna ukuthi ngibulawa ubani," ngoba phela uma sezisishaya nezasemndenini siyesibona abathakathi. Wena uyathanda ukusilandela, lapho siyakhona. Awubani utheni isibindi? Lapho esiyakhona. Kwaye koqasha ikhumbi yakwaNtuli laphayana kaMsizeni Ntuli wasempuma. Ngisola ngiyayibona nje ngoba ngiyayazi umbala wayo. Kwakusaye kufika lezi imoto engama E20, yayi cream white, i orange ngezansi. Kwagcwala umndeni, kuhanjwa kwembulweni. Kwathi uma kufikwa nje lapha kuMashezi eMbongolwane, wathi inhlinhli ugwayi wakhe uMashezi, wathi, "Hayi, nihamba ngomuntu ogulayo, lo muntu ogulayo uyena umthakathi, uyibulele yena." Lo muntu ogulayo uyena oyibuleleyo. Unganansi inkaba owabika ngayo umuzi. Uyise uyabuza ukuthi umuzi lona owawubulala inkomo ebulala yadliwa ngesabatha, wayewubikela bani, ngoba yena akasakudla okushisayo ngesabatha. Hambani nimtshela abambe imbuzi, axolise kuyise, acishe umlilo, aqale phansi, athenge enye inkomo, abike loya muzi, abiza amanazaretha azongenisa isabatha. Ayibongwe inkosi. Amen. Ulwelani? Ubalwiselana bomndeni uze umndeni uhlukane ngoba ufuna bakholwe ngenkani. Ulwelani? Dedela uShembe athathe indawo yakhe. Uthi kuma ekhuluma lana nomfice ekhaya lo muntu esephile, bathi bafika babe sesegcekeni. Wabamba imbuzi ubaba waxolisa, wathi ugogo, "Hayi, kulungile mntanami, xolisa." Wabamba imbuzi waxolisa, wacisha umlilo, waqala phansi wathenga inkabi yesibili. Wabizwa amaNazaretha ayisuka lapho kwaMashu uma efika nomshumayeli uMadliwa Ingwenya, undunakazi wakwaGibisile. Nampo umfundisi uNgeme emva kwami, nampo oNdlovu lapha nalo obazayo, nampo ugazu kwahlabisa ezilipha impandla. Yizo lezi zinto zafika lapha ezweni lakithi kusekuzongeniswa isabatha kuyo la muzi kwakuthiwa usemlilweni. Mayibongwe inkosi. Awufunde incwadi we-Exodus 35 evesini lokuqala kuyima kwelesithathu. Imbala unaso yini isibindi? Naso baleshela. UMose uMose wabutha isizwe sonke sakwa-Israyeli. Wabutha sonke isizwe sakwa-Israyeli. Wathi kubo, wayesethi kuso, Ilawa amazwi awashoyo uJehova Lawa amazwi awashiloyo uJehova ukuba niwenze. Ukuba niwagcine. Yebo. Kosetshenzwa izinsuku ezisithupha. Niyawusebenza insuku ezisithupha. Kepha olwesikhombisa. Kepha usuku lwesikhombisa. Alube usuku olungcwele. Alube usuku olungcwele kini. Isabatha lokuphumula. Isabatha lokuphumula kuJehova. Lowo osebenza umsebenzi. Uyawutholakala esebenza ngesabatha. Akafe. Akafe. Verse 3. Ningabasi umlilo ezindlini Naso-ke indaba. zenu wosuku lwesabatha. Ningawubasi umlilo endlini zenu ngosuku lwesabatha. Amen. Yabonga Nkosi yamakhosi, ngibongela izintombi ezingizalayo oma bami laba bathathu ukuzifihlela leli igolide liwushembe, ngoba indlela ezazibanetha ngayo kwakulula ukuba bashiye phansi baphose ithawula, kodwa zange baliphose. Kwangathi inkosi esizukulwaneni sethu ungehlakazeka umndeni kaMakhuza ngathi, ngoba thina sikhulele kuleli bandla, saba zinsizwa yika-23, saganwa zintombi yika-25. Sengathi umndeni ungehlukaniswe yithi bese sithi sibanga inkolo, ngesikhathi lapha khona uShembe seyiphendule yonke ubugqili baba ubukhosi. Kowakithi umndeni mkhulu ngohlobo lwesimanga. Asisenawo thina umndeni ongcwaba ngesabatha, sinawo thina umndeni odla inkomo ngesabatha, noma ngabe uyisiyoni, noma ngabe yini. Wonke umuntu wathobela isabatha, wahlonipha. Ibongo inkosi. Amen. Asinawo thina umndeni ohlaba ngenhlangano. Bayabuza bathi, "Mfundisi, konje njengoba nihamba nje umhlangano yovalwa nini ke?" Ebese ngisho bese bethi, "Oh, niyothi ningabuya ke bese siba nomsebenzi," ngoba sebefunda ukuthi awenziwe umsebenzi ngenhlangano bengakholwa. Amen. Bawukholwa kanjani uma sibaphoqa ngenkani? Indaba enkulu manje, bantwana benkosi, eselekithi ukuba sifundiswe uShembe, asifundise ukukholwa, ukuthi ukukholwa kuyini. Ukholwa kusikho kwevatha, ukholwa kusikho ukugcotshwa, kodwa ukukholwa kuphenduka, ukukholwa kulahla, ukukholwa kungenwa. Ma umuntu engenwa umoya ongcwele ezwakale noma ekhuluma ukuthi wangenwa lo muntu. Akayikhulumi inkohliso, angafakaza amanga ngomakhelwane wakhe, alingise isangoma. Uma isangoma singenwe idlozi, khona izinto ezishintshayo kuso. Uma umuntu engenwe idlozi, noma bekade hamba bewudivase, athele umzimba phansi, mhla wangenwa idlozi uhamba athi thwi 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 thwi, ahamba sheshe, ebese, "Hawu, uhamba kanje manje?" Uthi, "Hawu, ungani wangenwa idlozi." Asishintshe ngandini. Athi noma ehlangana umuntu enjena ehlanganisa izandla, athi ngiyathokoza makhosi. Akanendaba ukuthi awukwazi lokho, nokuthi akufuni futhi kanendaba. Ujabulisa umuntu omngeneyo. Ma umuntu engenwe phela uyashintsha. Hamba ngena endlini yempepho, uyahamba uyogibela amatekisi, uyobikela laba abamphethe ukuthi njengamanje ngiyahamba. Akanendaba ukuthi uzongena ematekisini anukusele abantu ngempepho. Indaba yakho le mpepho ikunukela kabi. Yena uthi lo ongeneyo uyajabula ukuthi nginuka impepho. Ngoba ungenwe, ujabulisa umuntu omngene. Uma thina singena umoya ongcwele asalahla lutho, asashintsha lutho. Akwadilika maqubu, akwadilika nzondo, akwashintsha lutho nje. Namhlanje uhlangane Nazareth libaleke liqashe ngeimoto, alifuni ngisho usabona uNazaretha elinye. Ungena njalo. Wangenwa iliphi leli dlozi elibi kangaka? Shintsha ngisho ubuso. Phuma inhliziyo ihlale eziphongweni phela umuntu uma ekwenyanya uthi uma uqhamuka nje umbone kushintsha ubuso buphethuke benze nje. Qhamuka umuntu angamphiwe. Ikholwa njalo aliliphiwe ikholwa elinye. Yazi nje ekhaya. Ngangazi kuleli bandla ukuthi kuyoze kube nje. Ngathi ngabona amaNazaretha ayethandana. Nyavu lezulu ngike ngabona into enhle endleleni abefundisi ebesihamba nabo phansi ngize ngabancoma. Ngathi hawu lo moya uma ungase wande ngendlela abefundisi bebemnandi ngayo endleleni bebehambe bencokolisana kuyingane la kuhleziwe khona. Akaze kumuzohleba ngomunye umuntu. Uma Nkosi bangakhula lo moya engubone kulabo efundise besihamba nawo, ubungathi izingane nje sitshekulisa kwamathole, sikhuluma indaba eyodwa singahlebani. Into yonibandla kuyini ukukholwa amaNazaretha na? Ukukholwa uthando, ukukholwa isihe, ukukholwa isisa. Ube nesisa nomunye umuntu. Angathi uma umuntu elambile uhlekise ngaye, angathi uma umuntu enqunu uhamba ukhuluma ngaye, ubheke nje ukuthi unjani. Ngani ikholwa elinye lakwenu nje awulephesi ngani uma unengubo eningi? Kholwa kanjani? Hlekiselani ngomunye umuntu. Kanti ukholwa yini? Ingane sifundile kuleli bandla, ukhulumile umfundisi ngoJuly, wakhuluma ngomfundisi uKhuzwayo, ekhuluma ngendaba engiyaziyo, ngayixoxelwa uanti waseNtongane uMagumede. Umfundisi wala ekhaya esasazi ukuthi unene. Wathi asiyena unene kwakukhuzwayo. Kodwa kwaqhamuka inyamazane ihujwa izinja, uNkulunkulu wayenza ukuthi ayibone umuzi womfundisi, ngoba umfundisi unene, uzoba mnene umfundisi angayibulali inyamazane. Yayaphosa emzini womfundisi inyamazane yangena esibayeni sembuzi, wavala isango ukhuzwayo. Baqhamuka abahupha izinja bathi hawu baba inja inyamazane besihupha awuyibonanga? Wathi ukhuzwa hayi yedlulile bantu bami, eshisa esibayeni sembuzi. Kanti uShembe ufuna ukumhlola, uhlola inhliziyo. Uzohlola yakho mfundisi, uzohlola yakho mvangeli. Ayidala ibozini inhliziyo yakho na? Ngoba uNkulunkulu ubheka okusenhliziyweni. Bedlula wesevula isango khuzwayo yaphuma inyamazane edlula. Wena wawuyothi hawu bafabana buyisani izagila ilethwa abakithi. Abakithi bangisondezele asingane inhle le nyamazane ihlambulukile futhi ayikazi lunywe nja. Wawuyihla nje ukhululeke. Ngilethela abakithi ngani zami asibulale. Kanti uNkulunkulu uhlola inhliziyo yomfundisi. Uthi kubaba awuseyena wena ukhuzwayo, usunene wena ngoba unenhliziyo emnene. Baphi pho abanye onene? Abantu nganonene enkonzweni. Yini singabi ngonene sonke? Yini singabi ngonene, sibe nenhliziyo esimnene phela, sibe nenhliziyo enesihe, nenhliziyo eyidabukayo, esimdabukelayo omunye umuntu. Namhla Nkosi ngiyabonga, ungivumele esakuwe yasehlala phambi kwakho ndawo eyingcwele. Namhla Nkosi ngiyabonga, ungivumele ezakuwe yasenjana aphambi kwakho ndawo eyingcwele. Siyabonga Nyazi lwezulu, siyabonga Nkosi yamakhosi, swela imlomo yokubonga guqabadele. Sibonga indlu zomsa Nkosi osakhele zona. Sibonga izindlu zomsa Nkosi osakhele zona. Indlu yomusa, indlu yakwagogo. Abasemakhaya bayazi la kuba khona imizi khona ibe mkhulu, ibe ngamanxuluma, ima ingakabikho indlu yangenhla umzuzu ungagcwele. Ngisho ungazakha zibe mbili, uma kwafaka yangenhla kuba ngathi umzi uphelile, kanti usazowakha usugcwele umuzi, ngoba khona indlu yakwagogo. Indlu yakwagogo, indlu yomsa. Amen. Elomsa uNkulunkulu awufuna kithi, elomsa uNkulunkulu awuthola kukhuzwayo. Mangikhuluma ngendlu yakwagogo, bantwana benkosi, ngikhuluma ngendlu yangenhla, bakhonza kwengcwele, la khona bithi ingane ima ishawa unina, ima kuyaphunyuka ibaleke yongena endlini yangenhla, ima kuyaphoseka ugogo, ibisiqhamuka lapha ehlombe, ibisibuka eminyango, isibuka unina ukuthi uyangena yini. Ngeke angene ngoba isingene endlini yomsa. Uma ekwazi ukungena unina ayithathulula laphana, akasazi isintu, akuyena umama lowo. Ayilandi isingene kwagogo, funa ukuyishaya, funa ukuyibulala, kusho ukuthi akuyena umuntu lo. Ingane isingene kwagogo nje. Nentombazane kuqala ibithi mayikhulelwe, ubaba ahoshe indlala msamu, agijimise ngayo egcekeni, ngoba bekulihlazo phela ukuthi ingane ikhulelele ekhaya entombazane. Angazi noma ihlazo noma ihlobo manje, mhlawumbe sekuyihlobo. Kwakuyihlazo ngaleso sikhathi, ahoshe inhlala msamo baba ayigijimise ngayo, kodwa imayike yaqonda endlini yangenhla, imayike yaphoseka endlini yangenhla, athi uyohamba usinda. Ebesethi ugogo, "Yeyi wena sibani bani, ekabona ingane efuna ukuyibulala." Singene kwagogo nje, akabulawa umuntu kwagogo. Athi yabona umkhonto uphethe, ufake lapha ke mungulala, awunangane la ekhaya wena, ingane ayikamakhuza, dedelela ubaba la ekhaya, unangane wena, ingane ayikamakhuza, lola mina qala hamba baba ayihlobe emsamo, ehlala emsamo, sekuphela amandla. Athi ugogo, "Hey wena, hambale phansi lapha, phosa ublanket." Uyathetha ngoba yonile ingane, kodwa kasho ukuthi ayibulawa. Nikhanga nigange nigijime nize la. Kuthi sekulele athi, hey wena, bese kunikile unyaka okudla. Uvuka inseka, uvuka umusa noma umuntu kufanele adle angabulawa. Udlile kunyoko? Bengadlile gogo. Thana ukudla ngensika. Vukuda. Ivuka ingane ihle. Yonile. Kodwa isigele endlini yomsa nje. Sibonga lokho Nyazi lwezulu. Sibonga lokho Nyazi lwezulu. Sibonga indlu yomsa Nkosi osakhele yona. Bayothi begijima onina lapha bebuza ukuthi eyaphi yona le ngane, isibongo sayo, nonina akasakwazi ukuyisho ngoba kabazi kuyisa ukuthi bangaki, akayazi ukuthi yakwabani isibongo. Athi gogo, hey, unesilonda lokhu, afuna ikhambi lokuchatha. Akasho ukuthi akufe ngoba akakwazi, akuzazi ukuthi okwaphi ingane nje. Gogo kabulali kwakwakwakula umuntu. Ayibonge inkosi. Siyabonga Nyazi lwezulu, sibonga indlu zomsa Nkosi yamakhosi. Siyabonga Shembo ingcwele, sibonga indlu zomsa Nkosi osakhele zona. Bekusifanele nathi bantu abagcotshweyo, befundisi, bavakeli, bashumayeli, bakhokheli, ukube emzini yethu kube khona indlu zomsa, osebalekele kwamfundisi angabulawa, abulawiswe ngumfundisi. Obalekele kwamvangeli angabulawiswa ngumvangeli, obalekele kwamkhokheli angabulawiswa umkhokheli nakwamshumayeli, ngoba usengene kwamgcotshwa, kukhona indlu zomsa. Mncane, amen. Ziphi indlu zomsa emzini yabantu abagcotshiwe? Wayebona abathi kabulawa, mbulaleni. Ingani noma sengene enquna ngemphethe, uma sephoseke kwamfundisi akavaliswa ngumfundisi, ebesethu unkosikazi, bantu abami, funani ingubo nembesela ngumuntu kaNkuluNkulu. Angiphathi phela ngene konkosi, ngoba phela inkosi ayimbulalisi umuntu, ngoba noma ethakatha umthakathi wenkosi, noma kuyisela yisela lenkosi. Ayikwazi inkosi ukuthi nangu ngenela ngishawe inkomo, ngeke inkosi ibulalise isela lenkomo. Angisho ukuthi yebani inkomo, kodwa ngeke inkosi ibulalise isela lenkomo ukuthi nangu mbulaleni. Namhlanje sinabantu abagcotshiwe abathi ubaleke ngelapha, shisanansi inqolobane. Ungene kule nqolobane, nanku uphethiloli. Ingane, ngisho amakhosikazi namhlanje, ingane yomfazi okuyayibulalisa. Abantu abazinseka-ke yize begcotshiwe phela banenseka embili abakhokheli, olokuthi unkosikazi, olokuthi ugcotshiwe. Noma ephethe ugcegce kule TV ebaleka nalo phela, nanti iphara eselibanjiwe. Uma sebemcoba ubuya athi, hawu bantu abami, salani seniyeka ingane zami, senimshayile, senidabukela unina. Bheka baba ngomsa awakho, ngomsa wakho. Mthandazo uNkulunkulu esigcobile abantu abagcotshweyo, akasisize uNkulunkulu asenze sibe nendlu zomusa emakhaya, ebese efaka umusa kithi, afake isihawu kithi. Ngasibona isihawu elinye ilanga. Ngake ngawungcwabisa inkosikazi iliNazaretha, indoda ikholwa, kushona indoda, bazela ingane eyodwa ngeyomfana kuphela. Yasonta inkosikazi yeNazaretha. Ngase ngifike ngiyiduduza, ngathi, "Mama, uyayibona ingane oyizele, uma ungasuhlale lapho ungayindawo, khulise lengane, iyoba ngangenhliziyo ezishumi kusasa." Yahlala inkosikazi, yabamba amatoho emzini yabantu, khulisa lengane ney'ngubo ezimnyama. Yakhula ingane, yathi lapha phezulu matric, yashona. Phela kwayo. Hawu, ngizokwenze njani? Ngihambe ngiyomncwabisa lo mama, ngizofike ngithini? Ngase ngithi, aya, ngiye ngingumshumayeli nje, shumayeli phela umsebenzi wakho ungcwaba, akagijimi la okuthiwa khona uyofika thola uhamba vangeli agcine lapho. Sicotshela ukungcwaba, nalapho ngekho uhamba vangeli kufuneka thina befundisi, kufuneka abavangeli, kufuneka abashumayeli. Singeze ukuthola uhamba vangeli, singeze ukuyithola iklabhu. Ngoba sanda kakhulu la kuneklabhu khona, siya kakhulu la kunamatafula amahle khona, nomnikelo sawumhla efelwe. Cha, unendaba nakombona ngelinye ilanga uthi umphakela, kodwa uyangamhla ehlezi emanzini, ubujahela kuneklabhu khona. Ho, funda incwadi wegamo Shumayeli 7 verse 2, ube kumuntu. Ngathi uma ngena kule ndlu enesidumbu, ngayifica inkosikazi iphambene umqondo, itshali liphansi, isukuma ima ngeenyawo, ibambelele emshaweni, ebamba amakhosikazi ayihlalise phansi, ibuye isukume, nezwi lingasaphumi, selishile, ikhala. Ngathi, "Shembe, ngizothini kulo muntu?" Ngaqonda kuye emsamo, ngase ngambamba, ngamthi ngqi, ngazizwa inyembezi zishaya emahlombe kimi zale nkosikazi. Ngathi, "Malusi olithemba, olithemba, Malusi, Malusi olithemba, olithemba, ethembele kuwe, kuwe kuphela esathi sasa ngaphandle kwakho khabo kuphela esakho esakhi isandla ngaphandle kwakho." Zazehla kimi, bantwana benkosi, inyembezi zishaya emahlombe alenkosikazi, nezayo ishaya emahlombe kimi. Ngayibamba, ngathula nayo, ayibaba ngathi yaquleka, yehla ngodonga, ngaze ngayibeka phansi. Yathi mayisiphansi, yathi, "Shembe, ngiyabonga, ngiyabonga Shembe, uma sekufika umshumeli wakho." Yathi, "Kulungile Nkosi, ngiyavuma, ayihambi ingane yami." Bazoshona ini wena ngokuya lapho kuhlatshwe khona? Bazoshonini labo bantu esibagcotshelweyo? Akubona basishaya imali kuphela, basinikeza imali. Namhla esemanzini ufuna wena mgcotshwa wakhe ukuze abe nethemba ukuthi uNkulunkulu kangilahlile. Labantu abadala mina angene esidunjini, wagcotshwa kanjani kanti unemoya emkhulu nje? Phela kufuneka abantu abancane uma kunjalo. Kwakungafanele abantu abadala agcotshwe, ngoba uma ugcotshwa ugcotshela ukungcwaba abantu. Hayi, mina nginabantu abancane, nabantu abakhulu, akekho nabancane, nabantu abadala. Ngiyakhula uma ngiyongcwaba. Hamba nkosana, uyongcwabela, uyongcwaba inkosana. Uma kufuneka imali, inkosana ibuyele ngemva, kodwa nemali wena. Maye babo. Funda incwadi baba. Kuhle. Kuhle. Ukuya endlini Ukuya endlini yesililo. Kunokuya endlini yokudla. Kunokuya endlini yokudla. Hlala phansi babi ni. Kuhle mntagcotshweyo. Ukuya endlini yesililo. Kunokuya la uzobuya khona leyintondolo. Yeah. Abasiphi indondolo kodwa mhla kufiwe yangishiya indondolo ngihambe ngela kufiwe khona. Ngakho lo muntu ofelweyo. Ngoba kufike emini yokuthi uShembe ungithumelela umncebo yakhe ukuba izongivusa. Hamba vangeli ke mkhulu. Fundiswe namnikazi phela. Ngani wena ofundisela abantu abangemva ukungcwaba? Sengiyangasekugcineni bantwana benkosi. Ya, jabuka. Shumayela ufuna ikaphu naye. Ngapha ngimvutha ke nginikwe bona ikaphu. Sesinikezwe kakhulu thina befundisi. KwakuJanuwari wona lo sengiyavala. BaNazaretha ingcwele. KwakuJanuwari wona lo siyakofihla umfundisi waseYoni, siyomfihla eMelmoth eDubeni eNtembeni. Nkosikazi wakho iNazaretha. Phethwe lapha ezweni lakithi. Iy'ngane zikankosikazi omkhulu zingamaNazaretha isonta lapha la ekhaya elikhulu. Khulu kuleli thempeli elapha eNtembeni sengikhohlwa igama lalo. Kwathi uma sifika lapho bantwana benkosi kwakuminyene utshumo amaNazaretha ziyoni sizongcwaba ikholwa. Ngiyagidabuke nje uma ngizama amaNazaretha eqhenya ukuthi akholwa kangcono kunezinye inkonzo. Ebese ngithi Nkosi yami ukukholwa kusikho okwevatha. Ukukholwa kulona igama lenkonzo. Ukukholwa ukuthi kulowo nkonzo kuyo uNkulunkulu umenzelani. Asisukuhlambalaza ezinye inkonzo ngoba mhlawumbe uma usondele uthola zenza kangcono kunawe. Lo mfundisi unenkosikazi ugcotshiwe iyoni kodwa umkakhe wamyeka wahamba okhonza ebuhleni. Ubemthwala ngoJuly afika amshiye ebuhleni ahamba uJuly wakhe yena waseyoni. NgoJanuwari amlethe lapha eKhenana ahambe yena ehlalele ekhaya. Isiyoni athi ukukholwa kukuvuma kwenhliziyo. Uma uNkulunkulu umbone ebuhleni hamba khona sohlangana ekhaya. Bangaka bangakwenza lokho. Singakumisa thina. Gcotshwe la ekhaya unkosikazi wesiyoni. Singathi mana. Singakumisa thina. Mana akuhlambulukile. Lo mfundisi wamyeka umkakhe wasonta ebuhleni nezingane zasonta ebuhleni uma sesisemlindelweni ebusuku kusukuma umkhokheli uthi umkhokheli ngifuna ukukhuluma iqiniso njengoba ngilapha nje angimazi lo ozofihlwa kodwa ethempeleni engulo izingane zonkosikazi wakho omdala zisonta ethempeleni engulo ngibone kuyihlazo ukuba ngihambe ngiye eKhenani ngishele izingane zisemanzini ngase ngithi angiyingcwabise kuqala ebese ngihamba ngiyahamba ngiyakhelana ngomsombuluko ngathi awu nangu umuntu wagcotshwa kufanele ugcobo luhlala kumuntu nje wazisa umuntu efelwe abangabe bahle abantu mhla sifuna iminikelo sizoyifuna kubani kusasa sizoyifuna kubani kusasa Angiqondile abantwana benkosi ukukhuluma ngale ndaba kodwa ngiqonda ukukhuluma ngokukholwa ukuthi ukukholwa kuyini uNkulunkulu ufunani kumuntu okholwayo siyabonga Nkosi yamakhosi siyabonga Nyazi lwezulu siyabonga Nyazi lwezulu umuntu uswele angakusho uswele angabonga ngakho angazi Nkosi singabonga ngani sibonga ukusithwala kwakho Shembe siphume ebuhleni ohambeni olunjeyana Nkosi yamakhosi Impela Nkosi yamakhosi siyeswela imlomo mhlambe bekufanele sibonge ukuthi inkosi uthe namhlanje bhandishani niphume nibhandishile size safika sitshekulise kwamathola ibongwe inkosi ngeke ngabona ubaba umbhele lapha selapha ecaphuna ngapha ecaphuna ngapha ebese iphosa phezulu acaphune ngapha acaphune ngapha ajikijele phezulu ngasho ngathi uma ithole lisuthi liyelenze nje liyatshekula bese ngabonga bani inkosi uma sengebonge lo msa wakho. Bekufanele siwubonge umsa wakho Nkosi ukuthi usigcinile Baba kwaze kwaba lapha. Sengathi Nkosi ungasigcina. Siyawubonga Nkosi umsa wakho impela Baba, wena okwakho ukubheka Nkosi akufani nokwabantu. Wena Nkosi awubhekiswa kwabantu futhi awukhulumiswa kwabantu. Sho njalo uSamuel encwadini kaSamuel 14 athi uNkulunkulu kasusa ukuphila kumuntu, kodwa uNkulunkulu uqamba amasu ukuthi ongumlahlwa ngabe ngumlahlwa kuye. Abantu baqamba amanga, uNkulunkulu aqamba amasu. Nkosi yamakhosi, cela ukubuyisela ehlalweni sasezulwini. Inkosi yobabusisa abalizwile izwi layo. Amen. Siyabonga amazwi amnandi esiwaphiwe umfundisi wenkosi, inkosi izimbusise. Sizovala inkonzo yesabatha lasekuseni ngesihlabelelo se-130, 130. Sicela umshumayeli Luthuli waseSambulo asihole ngalesihlabelelo. Nkosi ibusise. Nkosi ibusise abangcwele. Sibuthene.